kodwa yabona ke Yehova ungumelusi wami okugcina owenzile izulu kanye nomhlaba kanye kamhlaba Jehova ungumelusi wami bakithi owenzile izulu kanye nomhlaba kanye uJehova usimangade Jehova ungume shana na yididivai bangcwele usizo lwami usizo lwami luvele ngosini luvela Yehova uyabhala uDavide uthi usizo lwami noma inhlanganyela kanye naye ngithi usizo lwami luvela engosini phezulu luvela yebo Yehova usizo lwami usizo lwami luvela uyo Yehova. Hallelujah. He's worthy to be praised. Next one. He's worthy to be praised. Fanele ukudunyiswa, fanele ukukhothanyelwa. Madolo onke akhothamela igama lakhe. Unamandla uyaphila. Thembekile kakhulu. Uyinkosi enamandla, uyinkosi ethembekile. Yena yedwa kufanele ukunconywa ngabantu bonke nezizwe zonke zithi kuye ungcwele. Masibheke emumva siyamangala. Masibheke emumva siyamangala uyinqaba nesihlangu siya Yehova wemikhosi ena bangcwele uyinqaba kimi so pepela uyetina bese sithi Yehova wemikhosi Hallelujah. Ewe uyinqaba ungamandla thina sonke sophephela uyethina okugcina Yehova wemikhosi
nakimi. Hey. Bangwele so pepela kuye thina uyinqaba esizweni sonke uyinqaba kubantu bonke ungamandla sobalekela kuye sophephelo uyinqaba ungumposhongo namandla ungamandla sophephela sonke uye thina akaqina uyinqaba ewe uyinqaba ungamandla balekelani kuye hey sophephela kuye sizwe sonke balekelani kuye awubakithi hayi balekelani kuye bantu bonke hayi uyabalekelwa kuye bantu bonke balekelani kuye uyedwa ithemba lethu Jesus sizwe sonke balekelani kuye Yabalekelwa kuye bantu bonke balekelani kuye Jesus Christ hallelujah bantu bonke balekelani kuye yabalekelwa kuye bantu bonke balekelani kuye thina hallelujah hallelujah sizwe sonke balekelani kuye Jesus hallelujah hey silwimi sonke balekelani kuye phephelani kuye silwimi sonke balekelani kuye thina uyinqaba hallelujah so hey uyingcwele unamandla uyaphila uyinkosi uthembeke kakhulu ukhonzwa yithi emhlabeni siyakuphakamisa oh kodwa bafowethu you are the Lord God Almighty fanele ukudunyiswa we give you praise Lord in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord God Almighty. We believe you praise. Hallelujah.